ngiyazona nje ame nawo ube muhle ngoba uqala uyibuka iprogram ukuthi ihamba kanjani bese babona la ufunda ukuthi mhlambe la ngihamba khona indaweni mhlambe angihamba ngezinto enye lento kufuneka si-understand i-membership siyihlukanisa ngendlela engafani abanye babalakela ama-visitors ansuku zonke bathi i-membership kukhona ama-visitors every Sunday nawo siwabala ezi-membership kanti amaloli membership ingako i-membership mhlawumbe ungathola ukuthi uno-40 kulabantu abawu-100 osewunabo manje kodwa ungathola ukuthi i-membership yakho iwu-4 sesiyahambisana sesizona kahle manje into endifike ngafuna ukuyilandelisisa because ngimuntu oyilandelayo izinto ngasho ngathi kube ngumaskandi ngabe ngibheka nje bese ngiba nephupho ngoba ngiwumuntu observayo izinto ngase ngiyayibheka ukuthi kungane emandeni is it because abefundisa abakhuthele is it because mhlambe ngabona izinto eziningi edala ukuthi yini membership ibezima kangaka mase ngiyayithola no nangibala ukukhuthala engingabifundisa abakhuthile kodwa membership ayihambisani nokukhuthala kuna nabazalwane abathandazayo kodwa membership ayihambisani nokuthandaza mase ngifuna ukubona kathi le spice eshodayo ngoba uKFC akakunika amafutha akunika inyama abese yakunisha ispice uthi noma ngabe uyayizama lento ekhaya ungabile kaKFC ngoba ispice akusitholanga so nalana ke ngithela ngihlala phansi ngabona ukuthi kune spice eshodayo ngahlala phansi ngabuka lezi zinto zama-miracles ukuthi is it miracles ngathola ukuthi akunjalo uma unabantu bama-miracles banama-patient not the members awubi ne-membership baneyiguli futhi kwesinye isikhathi bakwenza isicimamlilo ngoba isicimamlilo angicabanga ukuthi khona ungafona la athi izoshinda ngicabanga ukuze isicimamlilo ufona ngoba indlu seyisha kukhona abakwazi mhlase babe bahlaselela uma bathathi njenge-membership ngoba noma uzokwenza umcimbi ekhaya kukhona abantu aba-invayithwayo bese banamalungu efemeli amalungu efemeli nawenza emcimbini aqale athi sizodlule iy'tolo ngoba afuna ukuyosaphotha lento eyenziwe ekhaya but laba abezile bathi siyodlani emcimbini abaphathi lutho nabeze emcimbini bathi sizodlani emcimbini sakhanda nebandla elithi nalisuke khalisi silanda into zethu alihambisa lutho yalanda angiyeke leyokulapha but the more I grow bazalwane ngoba indlela yokuyibona ukuthi uyakhula kunezinto wawuthi zi-wrong but now soyabona ukuthi zi-right kunezinto wawuthi zi-right but manje soyabona ukuthi zi-wrong ngizosho lokhu mhlawumbe ngizoba-controversial ningitholele khona ngibuza abantu abaningi kule nto la ngihamba khona ngiyawubuza lo mbuzo ukuthi isonto liyibhizinisi noma kayilona ngiyawubuza lo mbuzo everywhere I go ngifike ngibuze bazalwane ibandla liyibhizinisi noma liyini abantu abaningi engifike ngababuza lo mbuzo bonke bathande ibhizinisi angithi nawusho njalo nase niyakhona abangazi liyibhizinisi noma hayi mina phakathi nendawo angekho phakathi nendawo la ibandla liyangena ebhizinisini ukhona ba-understanda kahle bazalwane ukuthi kwezinye izinto sifunda kakhulu ama-version awodwa nasifunda ibhayibheli sihlala kumageba kuze liyoshona phinde liphume ilanga sihleli kumageba bese sakuba nezinto esingayitholi hawu amen nami ngangima phambili kathi ngishinte e-spiritual ngithi nangibahungu ukuthi ibandla bona ibhizinisi ngangikathi ngishinte namandla but now I'm grown up sengikhulile because sengiyalazi ibhizinisi ukuthi yini ibhizinisi is not money but ey'nganeni zazi ukuthi ibhizinisi imali ingakho bathi ibandla ngilona ibhizinisi ngoba once wathi ibhizinisi ikhona ba-attach imali kanti ibhizinisi akulona imali ibhizinisi everything edinga i-planning edinga i-commitment edinga strategies eba ne-profit ibhizinisi futhi mina nginenkinga ukuthi nanto engafaki i-profit ngicabanga imali kanti i-profit i-achievement
not changing ayacisha phinda abe khona ingoba sikhiphela into yebusiness sakhipha commitment. Once you take away business, you are taking away strategies. You are taking away commitment. Oh, ngikhuluma nani? Uma nawe uyayiphika lento othi badala ibhizinisi, let me take you to the Bible. John chapter 3. Sonke siyathanda, sonke siyathanda. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka ngithi. Umuntu ocabanga business wise, uNkulunkulu walithanda kangaka izwe. So uyabona nje business plan le. Wanikela say capital le. Abakholwayo sengama customer akholwa ngeproduct. Bonke abenze njalo banophilo phakathi, that is profit. Akusho ukuthi this is a business la. uJesu nabamfuna kahle ngomkhosi omkhulu. Mabafika kuye bathi Jesu kade sikufuna. Uthi don't you know that my job, my work is to do my father's business. Akakayise inkomo lapha tusa business na. Kodwa ke farm. He is in the business. We are in the business here. Uzana uthanda ngoba wazi ukuthi business le. Usikombe ngoba uya understand ukuthi business isho letha kavani. This is business. Okay, ake ngitshele kanje. Niyazi ukuthi ibandla kalikhuli ngokukhuthala nokushumayela. Buza kumina. Ngiphendule. Ibandla likhulu ngokukhuthala nangokushumayela. Kule principle eyabekwa uNkulunkulu before kulandwe thina. Iyona ekhulisa ibandla. Ake ngikhulume kancane lapha. Kule principle eyabiswa uNkulunkulu. uNkulunkulu wayengakhuluma sisindiswa kodwa wangayibeka leyo principle. Wanikela izokube membership ya kingdom. Ingakho ibandla likhuli ngoba likhuthele, likhula ngoba linikela because ibandla linanikeli noma kungashunyalwa kangakanani noma kungathandazwa kangakanani. Ngiseshweni futhi nanishumayela kakhulu, nithandaza kakhulu, ninganikeli bese ngaseduze kwebandla linikelayo balisebenzela lona. Ibandla elithandazayo lebandla lama-intercessor abathandaza abantu abasindiswe baneshwa ukuthi abantu ababathandazelayo abezi la ngoba abantu abalandwa yilento yenu i-intercession yenu idila nama-spirit ukuthi abantu bathambe, but into edonsa abantu that is love. Bayala kunothando khona because whenever we give sesenza uthando lube practical. Ingawo kunamantombazana asanganiswa uthando lwaluzwile azazendise ayohlala khona ngothando lwaluzwile, but amantombazana ahlakaniphile afuna elizobona athi ufika nini ekhaya. Ingawo lo Nkulunkulu ebengalikhuluma uthando wabona ukuthi ukunikhuluma ngeke kusize, funeka libe practical ukuthi waze wanikela. Ingakho ngitshela into membership is very serious. Kunalabo abazela kuzongcwatshwa abalenza isonto libe masibusana. Abalunguzela nje ukuthi mhlase banenkinga nihlanganise isozo. Oh, siyanikela senkhohliwe. Siyanikela. I'm here to tell you. Emandeni yabona abasikhuluma ngale nto yomnikelo umfundisi. Ngiba so emotional. Ngoba kunabefundisi namhlanje baze bayiyeka into yeministry. Baphuma bayilahla bangasazi ngoba babiziwe noma babizwa. Kanti the problem was the environment. Ngitshela nge environment le. I-environment iyacounter. Nangabe ukuphika lokho uhamba lapha kwaSibumbu ufundela eBendit. Ufika uthatha imbewu, uyothola seyihleli more than a year, ihleli lapha kodwa bayimili. What in the potential yokubila, but I need session. I need what in the potential. What the environment yenza ukuthi ngamini for a year. Ithathe umuntu awayifaka emhlabathini iphume ngeyithubana nje izimbalo ngoba i-environment. Now uhleli nabantu even the powerful message iba wrong engatholanga abantu abanayo.
The giving side is very critical ebandleni. Angikhulumeli izilophi zokucebisa umfundisi ngikhuluma about the ministry. Angisho seimoto enkulu ukuthi nginikelela mina ngoba ngifuna imoto enkulu. Ngikhuluma about the ministry. Ingakho ngitshela abantu ukuthi mina isizwe ungangitshela abazali bathi umfundisi ngeke sikwazi ukusupport abantu can support the vision. Ungaba happy. Because I believe to the vision. Amen. The ministry. Yabona le membership efika nsuku zonke. Le ivakashi zansuku za every Sunday. Zigida kakhulu kodwa icomplaina kakhulu. Noma khona ungatela u5 rand ngeke baphume la isontweni bangamanga. Bazoke baphume bahlanganele ku5 rand. Uvile namhlanje kuthi ufaka alifana nale magameni onke. Abantu abangayazi lento okhuluma ngayo. Amagusaja ahamba phambili abantu bangayithenga igusaja noma kamalini but when it comes to the things of God. But emva kwalokho banesibindi sokuphakamsizana bathi asikho eplaza. Yebo. Inesibindi nina. Uyawazi ukugamela izikhala sakho. Kodwa nasekuwa work for the name. Akabonakala ukuthi leli gama lento ayishoyo kuyahambisana yini. 50 rand imali enkulu kangaka. Maze ngakuthi uyakhula imali 50 rand. Uyakhula 50 rand. Nikuthi abekhula imali encane kangaka. Naseyesonto imali enkulu kangaka. Kanti 50 rand nje akuna imali 50 rand. Uyakhula la kuyesonto ube mncane na unikwa wena. We are here to give. Okay. Ngani ngifunde nami iBhayibheli. Ngivulele indlela kwa right. Nami ngisafunda iBhayibheli. But now ufunda iBhayibheli ufunda kahle. Ufunda incwadi kaTimotheo. iBhayibheli liveza ukuthi endlini enkulu. Kunezitsha eyinhlobo inkulu. Nezitsha eziphakathi zinhlobo. Kuthiwa esinye segolide, esinye ngesesiliva, esinye ngesobumba, esinye ngesokhulu. Bese kugcina ngamazwi anzima la. Hayi, kuzo lezitsha eziphakathi. Lithe ezinye ilethe udumo kuNkulunkulu. Ezinye ilethe ukuhlazisa noma phida kangakanani kodwa isitsha silethe okunjalo. Yini lesi silethe udumo kuNkulunkulu is obedience. Yini lesi silethe ukuhlazisa is disobedience. Mina ngiyamkhanga bazali. Nani isabu isinto ebhaliwe eBhayibhelini kangakanani esiletha ngomoya. Nani isabuisa into ebhaliwe unike lo phela ubhaliwe. It's written in the word. Nasengilanda mdownloada la kungabhalwe khona uyayimela kodwa leyo. Bengitshela abazalwane mina ukuthi ngangikhuliswa ngamadoda ngacatsha spiritual ngathi aphethe ignorant. Sasithi nasikhuluma nawo athi kulotshwe ukuphezweni lo. Ukuyosemnyango sibanga ukuthi ngabantu kanti ngamadoda aphethwe ignorant. Ngithe ngoba sengikhula manje ngifunda iBhayibheli angikwazi ukuthembela lona lodwa ngoba kwalona is incomplete. Aliphelele. Uyaphila ukuthi aliphelele. Usho lona kusho mina. Ukuthi kuthiwa kule iBhayibheli yonke into uJesu ayenza kukhona okungabhalwanga. Kusho ukuthi aliphelele. How can we trust something that is not complete? Also, when you ask the time tomorrow, you show that door. How much more of my body? Let's start to cast. I was studying that scripture. Ngithola ukuthi lithi iBhayibheli lo wesifazane wayinikela phana wasuyagula wangagcina ngokugula wafa. But lithi iBhayibheli abantu abahlala naye abamisame emoshwala. Lithi iBhayibheli bamgeza bageza isidumbu basithatha basibeka kuAbraham sangaye emakhazeni kodwa kuyekho omunye sizwayo ngayo ezinye idumbu zayifayo kwakwenziwa nazo ngoba sizwa ngalesi sagezwa sabeka sathi sibeke ngokuphuma igijimi sayofuna usizo bafe bamthola uPeter phuthuma
Bathi abafika la bangasho ukuthi sinoDocas. Sivusele nami umthandazo. Bangayisho le. Bathi Peter ungamphamba lo. Ngoba ubona amaphilifa nje. Sizoba yini ngaphandle kwakhe? Bathi namasho njalo. Wagijima manje uvuka. Angaya kuyovusa uDocas. Ayovusa iSavies. Watholakala ukuthi iSavies ivuleke kuDocas. Awuvusa iSavies bafuna noDocas. Bathi wangayona inhloso ukuthi uvuke uDocas. Wawuvusa umsebenzi. My God, manyata mosha maya ina makosaya. Wawuvusa umsebenzi. Bafabanye bambelwa ngoba imisebenzi ingekho. Wagijima manje uvuka. Athi asivusi noma ngawubani. Ngoba it's not about people, it's about the work. We are looking for the work. My God. Sister business. Business.